ngiyafisa ukuthi abanamapeni namaphepha lokho engizokukhuluma bekubhale ngoba kubalekile kakhulu kuleli bandla. Leli bandla lamenyezelwa mhla ka-30 kuSeptember ngo-2010. 30 September 2010. Selinenyanga ezintathu libe khona. Ngiyafisa ukuthi namhlanje ngikubeke obala engizokubiza ukuthiwa i-background yokuthi leli bandla kungani libe khona ne-mandate yalo noma igunya lalo lokuthi libe khona nekusasa lalo ukuthi limi kanjani ngokufundiswa ilowo owasinikeza igunya lokuthi libe khona. Ngaphambi kokuthi ngikhohlwe angikubeke ukuthi mhla ka-27 kuMarch leli bandla lobe lethulwa ngokusemthethweni okusho ukuthi kobe kunalento ebizwa kuthiwa i-launching, yobe kune-function ebizwa kuthiwa i-launch of the New Nazareth Baptist Church. Le launch lena izoba i-function enkulu eyobe inezikhulu ezinkulu mhlawumbe zakwahulumeni neningecebange ukuthi zingaba khona. Kobe kumhla ka-27 kuMarch. Ngakho-ke abantu esebeyinikele ukuthi bazoba phakathi kwethu kuzofika kofanele ukuthi bezilungiselele lolu suku ngoba lusuku olukhulu kithi esiyokwenza izinto eziningi esitshela ngazo abantu emhlabeni wonke ukuthi leli bandla eNew Nazareth Baptist Church limeleni. Namaphepha ayobe ekhona, nemsakazo iyobe ikhona, nabakwa TV bayobe bekhona. Amen. Ngiyafisa ukuthi abantu ngibanikeze i-background yokuba khona kwaleli bandla nangegunya lokuba khona kwaleli bandla nangokuthi uma kusuka lapha kubhekwe phi i-future noma i-vision yaleli bandla imi kanjani. Amen. Mina ngiyinzalo yebandla lamaNazaretha nabazali bami bayinzalo yebandla lamaNazaretha. Kodwa isibusiso sokukholwa sasinikezwa umprofeti umqali walendla leli bandla. Umprofeti wathanda umama wami. Umama wami wayeyintandane, angizukuyibala ke inde indaba yakhe. Kodwa kwathi eneminyaka e11 wayese adoptwa umprofeti esemenza eba ingane yakhe. Wakhula ngaphansi kwamprofeti emthanda kakhulu. Amaculo amaningi aleli bandla umprofeti wayethi ma efika kuye ebese ebiza umama ukuthi ehlabelele naye ngoba umama kwakuwumuntu owayeligagu kakhulu lokuhlabelela. Mhlawumbe abantu babethi ngiyigagu kodwa umama wayeligagu kakhulu lokuhlabelela ngaphezulu kwami. Umuntu okholiwe kakhulu, umuntu othandwa kakhulu umprofeti. Kwathi umama esekhulile kwase kuba nombangwana okhona
phakathi kwabakwaDube sebebona ukuthi umama kufanele ukuthi ngoba uyintombazana bemkhethele indoda. Ubaba mkhulu wayese ekhipha inkomo eziwu-18 enikeza umalume uNondlula wakwaDube owayemshumayeli ngesikhathi kababa ilanga sethi thatha lezi inkomo eziwu-18 ihamba amasonto. Lo mntwana umntwana wami. Uthe ma ubaba mkhulu esekwenzile lokho kwaqhamuka umfundisi umlangeni waxabana nobaba mkhulu wathi lento oyenzayo ayikho. Ungamthatha kanjani umntwana wentombazana umkhiphele inkomo eziwu-18 engazi kuba uyena umakoti wakwaShembe? Wayesethi ubaba mkhulu ngiyazi mina ukuthi ngenzani. Lo mntwana njengoba ngimkhiphela inkomo noma engaganaphi kodwa abantwana oyobazala bayothi bengayibaba kwaShembe ngokwenyama nangokwesibongo kodwa bayoba nawo umoya kaShembe. Amen. Noma engaganaphi abantwana oyobazala bothi bengayibo abakwaShembe ngokwesibongo nangokwenyama kodwa bayoba nawo umoya kaShembe. Umoya kaShembe sawuthatha lapho-ke kwaba isibusiso esasinikezwa umprofeti. Indeke indaba kamama kodwa nje umprofeti wasipha isibusiso, wabusisa umama wathi uyozala abantwana abayoba nomoya kaShembe. Kashongo umprofeti ukuthi umama uyozala abantwana abayoba mahlubuka, uyozala abantwana abayoba madimoni. Wathi uyozala abantwana abayoba nomoya kaShembe. Ngakho-ke uma ngingase ngibe nomoya ongasiwona kaShembe kungasho ukuthi isiprofeto sikaShembe asihambanga correctly. Kodwa angiqonde lapho. Ngizama ukuchaza ukuthi isibusiso nokusondela kuShembe yinto esayinikezwa singakabi bikho lapha emhlabeni. Sasithola kumama. Kuyezwakala. Pho igunya lokuthi kube leli ibandla libe khona laqhamuka kanjani? Ngo-1992 njengoba ngisho ngithi sikhule vele singabantwana bangaphakathi. Umama wakhula ngaphansi kwelanga waze wayogana washadiswa ubaba inyanga yezulu. Noma ubaba inyanga yezulu semholi waleli bandla wayengazi ukuthi ngingane yakhe. Ngangingamlayini ngangena endlini yakhe ngihlale naye edining room ngoba kwakubaba wami engangimazi ukuthi umuntu owumfowabo kamama ngoba wayeshadise umama engwalapha kwaShembe. Ngo-1992 ubaba inyanga yezulu kwakunguSeptember ziwu-9 wathuma abavangeli abathathu. Ngaleso sikhathi ngangiyimantshi emadadeni. Wathuma abavangeli abathathu wabanikeza le moto ebomvu yabafundisi. Umvangeli umthetho lo sewumfundisi umthetho. Bese kuba umvangeli uMathonsi lo sewumfundisi uMathonsi. Kwase kuba umvangeli umGaphi owashona sewumfundisi umGaphi. Ngababona sebefika kimi emadadeni. Bathi sithunywe ubaba uthi asizokulanda. Ngakusasa mhla ka-10 September 1992 ngahamba nabo ngaya ebuhleni.
uma ngifika ebuhleni ubaba inyanga yezulu wangibiza kanye nomnewethu umfundisi uMpanza wangena nathi endlini le esitezi yayingakaba isitezi ngaleso sikhathi. Uthi ke ubaba wayesengena nathi ebedroom. Mayefika ebedroom, le bedroom yayisencane. Ngafica kule bedroom nemjiva igaxwe odongeni imningi nezinto ezine zingabekekile kahle. Wayesefika uyabuza ubaba ukuthi lezi zinto njengoba ihleli kanjena zibekeke kahle yini. Sathi thina nomnewethu ayibekekile kahle. Wayesehamba futhi eya kwelinye ikamelo efike enakhona sifica kunezinto abantu bebenikela ngazo, eminye kuwukudla, okunye kuyingubo, kodwa konke kufuhlelwe ekamelweni elilodwa. Wayesefike ebuza ubaba ukuthi lezi zinto ihleli kahle yini mayihleli kanjena. Samphendula nomnewethu sathi Nkosi azihleli kahle. Wayeseya ekamelweni lesithathu, nakhona safica kunento enjalo. Wafike wabuza umbuzo owodwa ukuthi lezi zinto zihleli kahle yini mayihleli kanje. Sathi baba azihleli kahle. Wayesehamba nathi eya dining room. Mayesese dining room wayesethi ubaba ngiyazi ukuthi senididekile. Angikhulumi ngayo indlu lena, kodwa ngikhuluma ngebandla lamaNazaretha. Njengoba nibona la endlini kumafuhlululu kanje, nebandla lamaNazaretha limafuhlululu kanje. Nansi ke into ebenginibizele yona, ukuthi ukuwa nokuvuka kwebandla lamaNazaretha uNkulunkulu uyokubuza kini nobabili. Sengiqedile, hambani. Ukuwa nokuvuka kwaleli bandla uNkulunkulu uyokubuza kini nobabili. Sengiqedile, hambani. Ubaba wangibiza wangisuka eNewcastle ezongitshela lokho. Ngathi mangiphuma umnewethu wathi uyamuzwa yini ubaba ukuthi uthini? Ngathi ngiyamuzwa. Wayesithi ke le nkulumo kaBaba ungayitsheli umuntu, ngoba uma uke wayitshela umuntu sobe sesizakhele izitha. Niyakuzwa lokho maNazaretha? Angizange ngayitshela umuntu lento, yazwa yithina sobabili. Kodwa kwathi ngo-2003 sisentabeni yaseNhlangakazi kuJanuwari, sabona sekungena umfundisi uKhumalo ekseni. Uma engena umfundisi uKhumalo sisedokodweni nomfundisi uMpanza, wathi ngithunywe kini. Ngithe ngilele, kwafika umuntu ephuma lapha nakwaBaba, kodwa ukhulume ngezwi. Angizange ngabona noma ubaba ilanga noma ubaba mkhulu, kodwa uthena angize kulaba bafana bakwaMpanza ngizobuza ukuthi basakhumbula yini ukuthi inyanga yezulu yathini kubo. Sabhekana emehlweni nomnewethu. Wayese umnewethu egcina emtshelile umfundisi uKhumalo. Wayesethi umfundisi uKhumalo nihleli nento engaka, namtshela nobaba uthi ngolento. Sathi thina asimtshelanga. Wayesethi umfundisi uKhumalo kufanele ukuthi ubaba uthi eyazi lento, mina ngizohamba ngiyomtshela. Nangempela umfundisi uKhumalo wahamba wayomtshela lento kubaba ngoJanuwari 2003. Angizokusho ukuthi ubaba wathi. Kodwa inkinga engahlangana nayo emva kokuthi lento siyivezele umfundisi uKhumalo, kwaba ukuhlaselwa abafundisi ngendlela esimangaliso. Basihlasela. NgoJuly 2003 wathi umnewethu uyafika emhlanganweni, wavele wagula, washawa intabu, waze wabuyiselwa emuva, walala lapho kusukela ngo-2003 kuze kube namhlanje. Ngase ngisala ngedwa.
njengoba ngimi kini njena sekukabili bese kuzoba ngokwesithathu lokhu kuhlangana abafundisi nabanye abantu bevele bengakhele amanga bese bengikhipha esontweni. Uma bengikhipha esontweni ubaba engilande ngowathi ngokwesibili babuya futhi bahlangana bangikhipha esontweni lapho engathi ngavikelwa khona ngamakhosi basho bathi bazongibulala kodwa ngingaqondi ukuthi kwenze njani. Kwahamba kwasekuthi 2006 kwasekufika lengilosi uhlaleleni. Angizukushoke zonke izinto eyayishoyo kodwa ngo2008 yayisithi ingilosi usakhumbula yini ukuthi ubaba inyanga yezulu wathini kuwe? Ngashawa uvalo hawu kanti kwenze njani? Ngase ngithi ngiyakhumbula. Wayesethi uyazi ukuthi yini uhlale uhlaselwa lapha esontweni? Ngathi mina kangazi. Wathi njengoba uhlale uhlaselwa nje lento eyakhulunywa ubaba inyanga yezulu yawela komubi. Ikhona ke uhlale uhlaselwa kodwa lokhu kuhlaselwa kwakho kwamphatha kabi ubaba ilanga kusho ingilosi kusho uhlaleleni. Lokhu kuhlaselwa kwakho kwamphatha kabi ubaba ilanga. Lento eyayikhulunywa ubaba inyanga yezulu yayingasuki kuye njengomuntu yayikhuluma isuka uNkulunkulu. uNkulunkulu akanteli kusho ingilosi. uNkulunkulu akanteli. Lento eyakhulunywayo angeke ivinjwe muntu nawe futhi ngeke uze uyivimbe ngoba ayizange yasuka kuwe yasuka uNkulunkulu ngeke futhi ishintshe. Niyakuzwa lokho? Amen. Ngizama ukuchaza imandate igunya lokuthi kungani kwadingeka ukuthi ngiphume ebuhleni ngakhe leli bandla. Yayise iyangitshela lengilosi ukuthi njengoba kuthiwa ukuwa nokuvuka kwaleli bandla uNkulunkulu yokubuza kimi njena yini ezokwenzeka kuleli bandla eyodala ukuthi leli bandla liwe. Yangichazela yonke into. Emva kwalokho yayisiqala isinikeza izifundo. Uthi lo muntu wasezulwini kuthiwa angikuthele ubaba ilanga uthi angikuthele ukuthi kufanele ukuthi ufundise abantu indlela kaNkulunkulu njengokushumayela kaBaba. Abantu sebephumile emfundisweni kaBaba ngobuNazaretha. UbuNazaretha sebukhona akuthe khona ubuNazaretha okwashiwa ubaba kusho ubaba ilanga ethi okwashiwa ubaba esho ubaba mkhulu. Lobu ubuNazaretha obukhona akusekhona ubuNazaretha obashiwa ubaba. Tshela lo mfana ukuthi ngimthuma ukuthi akafundise abantu ubuNazaretha okwashiwo ubaba. Ebuyele emuva eyobheka ukuthi ubaba wawafundisana amaNazaretha. Lobu ubuNazaretha obukhona manje akusekhona ubuNazaretha okwashiwo ubaba. Ngitshelwa ingelosi ngo2008. Wayesethi lo muntu wasezulwini singakhathazeki njengoba elapha nje wathi ungesabi. Njengoba ngilethwe lapha laba abantu ngeke besaphinde bekwenze lutho. Ngizele khona ukuthi ngizobheka wena kodwa wena uzofundisa amaNazaretha ubuNazaretha njengoba kwakuyikhona uNkulunkulu ekushiye ubaba. Niyakuzwa lokho? Kodwa ayizange ingilosi ithi fanele ngiphume ibandla. Ayizange akusho lokho ingilosi. Yantshela ukuthi njengoba kuthiwa ukuwa nokuvuka kwaleli bandla kubuzwa kimi kufanele ukuthi leli bandla
libuyisele endleleni kaNkulunkulu owaye eyibekile ubaba mkhulu. Kodwa mhla ka-4 kuJanuwari ngo-2010 yabuya ingilosi siqhamuka nenye inkulumo. Yathi ngithi ngiya kubaba ilanga. Ngamfica ubaba ilanga esesizibeni. Amanzi aseze afika esifubeni. Ithi ke ingilosi ngamangala ukuthi ubaba waba sesizibeni ubhabhadisa bani. Ithi ngithe ngisamangela ubaba wayese uyaphendula ngokudabuka. Wathi akusiwona amanzi okubhabhadisa lena, zinyembezi zabantu. Kunesililo esesize safika kimi, sahlala kimi, ngizwa abantu bekhala emhlabeni. Uma ngithi ngiyabheka, ngifica uShembe esamshiya emhlabeni engasekho phakathi kwabantu. Kodwa ngifica sekunamadoda. Lamadoda lana anemlomo ezingovolo, anamazinya azingovolo nemlomo emide. Afosha abantu abakhipha esontweni likaNkulunkulu. Akuselona ibandla leli, seliphethwe ngamadoda. Ngize ngabuza kumfowethu ukuthi uyawazi lamadoda asephethe ibandla. Wathi umfowethu nama ngiwazi. Kusho ingilosi mhla ka-4 kuJanuwari 2010. Yaqhubeka ingilosi yathi ube esethu baba, tshela lo mfana ukuthi ngithi akaphume la ebuhleni futhi engahaleli lutho lwakhona ngoba uNkulunkulu akasekho khona. Yayiseyayibhala ke zonke izinto ezenzeka ebuhleni ezenza ukuthi uNkulunkulu engababikho khona. Yathi mtshele engahaleli lutho ngoba uNkulunkulu akasekho khona. Yayisisho futhi ukuthi kuzokwenzekani ebuhleni. Wayesethi uma engaphumi lapha ebuhleni, lamadoda azomhlukumeza ngendlela yokuthi uyothi uyofa sephuza utshwala esehlubukile uNkulunkulu. Uma kungenjalo uzothatha intambo azikhunge. Kodwa kunakho konke kunengozi yokuthi bembulale ngoba abafuni nakumbona. Kushingilosi ithi kodwa akenze lutho. Icala lakhe elokuthi ushumayela ngami. Abasangifuni laba bantu. Abasakhumbuli nezinto ezinhle engabenzela zona. Niyakuzwa lokho? Amen. Uthi ke ubaba mtshele lo mfana ukuthi ngithi akangakhele indlu kaJehova. Uma ke ngithi akangakhele indlu kaJehova, ngisho ibandla. Kodwa umtshele ukuthi engaphatheki kabi ukuthi uzokwenza kanjani lokho. Ngoba leli bandla lizoholwa yimi. Akasekho omunye umuntu oyoma phambi kwakhe kuyokuma imina engizolihola leli bandla. Amen. Ngase ngiyabuza kule ngilosi ukuthi njengoba mina ngingasiyena owakwaShembe, uma ngabe sengihola leli bandla ngizolihola kanjani ngoba emlandweni waleli bandla akakho umuntu ongasiyena owakwaShembe ngesibongo owake wahola leli bandla. Yayisithi ingilosi ngenkathi ubaba inyanga yezulu ethukuwa nokuvuka kwaleli bandla uNkulunkulu uyokubuza kuwe wakusho kanjani lokho ungasiyena wakwaShembe. Yayisithi leli bandla akusilona elomndeni wakwaShembe. Leli bandla elikaNkulunkulu. Awukwazi ukuthi mawuthunywa uNkulunkulu bese wena ubona abakha abantu.
uzokwenza lokho okutshelwa uNkulunkulu. Kuyezwakala lokho. Ngakho ke angizange bantwana basekuphakameni lento ngiyamukele noma isishi. Kodwa into eyenze ukuthi ngigcine sengiphoqeka ukuthi leli bandla ngilisungule ukuthi emva kwalokho ngoMeyi ngathola izingcingo ezingitshela ukuthi angingayi eGibisila ngoba sekunabafundisi esebakha uzungu lokungihlukumeza. Ngagcina ngasayi eGibisila. Kuthe kuzoshaya uJulayi ngase ngithola ingcingo eziningi, ezinye engitshelwa ngabafundisi abanye abangithandayo, ngitshelwa ngabavangeli abangithandayo ukuthi ngoJulayi ngizokhishwa esontweni. Ngahamba ngesibindi ngaya kuJulayi, kodwa sekukhona izinkulumo eziningi ezinobufakazi abanye ababesuke besemhlanganweni ukuthi kuthiwa kufanele ngikhishwe esontweni. Kuthe makwedlula uJulayi yabuya ingilosi sibuyisa inolaka. Yathi usiyayibona ke lento eyisho baba ilanga ukuthi iqiniso. Uma ke kunjalo uyazini ukuthi uma uke wakhishwa ungalakhileleli ibandla ngeke thina sasondela eduze kwakho ngoba uzobe usungcolile. Ngaleyo ndlela ke uzokhetha phakathi ukuthi wenze lento itshelwa ubaba ilanga noma ukhishwe esontweni uhambe uyophuza utshwala. Ileyo nto ke eyangenza ukuthi ngiyithole sekufanele ngikhethe phakathi kokuthi ngikhishwe ngihambe ngiyophuza utshwala noma ngakhe ibandla likaNkulunkulu kodwa ngithukwe ngisonta. Njengoba ngithukiwe ngisonta kodwa bakhona ababonile ukuthi kangifanele ukuthi ngithukwe beza esontweni. Kuba ngizange ngakwenza lokho ngabe ngihlele ekhaya manje ngoba kwase kunqunyiwe ukuthi ngizoxoshwa emva kuba laba abafundisi behlulekile ukuba bengikhiphe la. Yangitshela ingilosi yathi mase bekukhiphile awusenalo igunya lokuthi uyenze lento, nathi futhi asakwazi ukusondela kuwe uyohlanjululwa ubani. Kukhona ke imfihlo ekhona njengoba ngithena lokhu engikukhulumayo ilento okuthiwa i-background ne-mandate, igunya lokuthi ukuze ngivule leli bandla leli isimo kusibe kanje. Kodwa behind it ngemuva kwakhona hayi ukuthi ukubeka kwenzekanga lokho leli bandla belingeke libe khona. Niyakuzwa lokho? Hayi ukuthi belingeke libe khona. Kukhona inkinga engatshelwa yona ukuthi uma leli bandla lingababikho ibandla lamaNazaretha lizophela. Uma leli bandla lingababikho ibandla lamaNazaretha lizophela ngoba emva kwababa kuyoqhamuka oshembe abaningi. Labo oshembe kuyogcina kuba khona oshembe abayohola ibandla lamaNazaretha bengazange bakholwa kwasekuzalweni kwabo ngaphandle kokuthi njena bobe beclaima ukuthi bangabakwashembe. Ngenkathi laba abantu behola ibandla bengakholiwe uNkulunkulu uyosuka phakathi kwamaNazaretha bese kuba inganekwane ukuthi uNkulunkulu wake wabakhona ngaphakathi kwamaNazaretha ngoba laba abantu abaningi bakwashembe abanendaba nenkolo yobuNazaretha kuphela. Into abayifunayo ukuthi beyibona beba ngamakhosi, beyibona bekhulekelwa njengoba noma imuphi namuphi uvele eqhamuke sethi ngiyinkosi. Yathi ke leyo nto ke mase kuqhamuka labo shembe abaningi ke okugcina kungasaziwa ukuthi ushembe ngempela okuyena imuphi.
amaNazaretha ayodideka. Mayesedidekile amaNazaretha bese siba inhlekisa emhlabeni. Ngakho ke into efanele yenzeke ukuthi sithi sifika leso sikhathi kube kukhona ubuNazaretha lapho okufundiswa khona kungapheli. Ngenkathi kuqhamuka oShembe nalona ethi nguShembe nalona ethi nguShembe abantu bangaphandle behleka, kodwa kube khona umthombo weqiniso, umthombo ozokwakha ubuNazaretha kuthi noma kuhlekwa ngaliyana kodwa kube khona umthombo lapho ubuNazaretha ongazukuphela khona. And akakho umuntu wakwaShembe oyokwazi kuyenza leyo nto, ngoba uma kuqhamuka noma imuphi umuntu wakwaShembe ethi ngithunywe uNkulunkulu kuyoqhamuka omunye ethi ngithunywe uNkulunkulu, kugcinwe emhlabeni kungaziwa ukuthi ubani othunywe uNkulunkulu. And then kugcina yonke into yobuNazaretha iyinhlekisi njengoba njengamanje nje ubaba inyanga yezulu wayithunywe uNkulunkulu. Siyakwazi lokho kuclear historically nakanjani wayithunywe uNkulunkulu, kodwa ngoba kwaqhamuka umbango kwaba sengathi naye uyabanga. Niyayizwa leyo nto? Ubaba inyanga yezulu wayithunywe uNkulunkulu, kodwa ngenkathi kuqhamuka umbango naye waba sesixukwini sabantu ababangayo, yize ethunywe uNkulunkulu. Uma-ke sekuzoqhamuka abantu abawu-5, 6, 7 makuhamba ubabi ilokhuza nalowo ethi mina uShembe nalowo ethi mina uShembe, imuphi oyothi oyobonakala ukuthi uShembe ngempela? Bonke laba bantu abakhuluma indaba kaNkulunkulu bakhuluma indaba yomndeni ukuthi mina ngiyindodana kaBaba Ilanga, mina ngiyindodana ngiyinkosana kaBaba Ilanga, mina ngiyinkosana kabani, mina ngiyinkosana kabani. Ngenkathi uthi wena uyinkosana kabani, abantu abangayiwa amaNazaretha bavele behleke bebuquze phansi bethi kade sayibona lento ukuthi ayikho. Wake walibonaphi isonto elibangwa ngobukhosana? Kade sayibona lento kaShembe ukuthi kayikho. Ekugcineni leli bandla ligcine lifana neZayoni. Ligcine lifana neZayoni nje. Nalowana ebe ibandla, nalowa ebe ibandla, nalowa ebe ibandla, nalowa ebe ibandla. Kodwa ngokuba khona kwaleli bandla ngeke kusenzeka lokho. Amen. Ngeke kusenzeka. Ake uNkulunkulu mdala. uNkulunkulu mdala kade wayibona kudala le nto. Ngitshela ingilosi yathi njengoba wathi ubaba ukuwa nokuvuka kwebandla lamaNazaretha uNkulunkulu uyokubuza kuwe, wayeseyibona kudala into ezokwenzeka. And wayibona isolution yakho ukuthi isolution yalento nansi. Ubaba Ilanga wakhuluma wathi emva kweminyaka enga-30 uyobuya. Ukhona ngisho icassette lapho ukhuluma khona lokho. Wayesethi ubaba Ilanga kuza isikhathi lapho abantu okufanele befune uShembe womoya, hayi uShembe wenyama. Njengoba siqala leli bandla sifundisiwe ukuthi ngenkathi kunezixakaxaka abantu bengasazi ukuthi imuphi uShembe oShembe oqala okhonjwe uNkulunkulu, kodwa uShembe womoya ngeke ebe nombango. Ngeke uShembe womoya ebe nombango. Njengoba siqala njena yafika athi ingilosi kuzohamba kuhambe bephele oShembe benyama, kube khona uShembe womoya. Ngathi mangibuza engilosini ukuthi ngoba ke nithi kangiholele libandla nami sengizoba inkosi yini? Yathi ingilosi cha. Yathi wena umfundi kaShembe.
wena umfundi kaShembe, wena uzobe usebenza njengabafundi bakaJesu. Abafundi bakaJesu kwakungabafundi bakaJesu, wena ungaphansi kwaShembe, inkosi uShembe. Amen. Wena umfundi kaShembe, inkosi uShembe, wena uyoma phakathi kwabantu ufundisa abantu ngoShembe. Angisiyona mina inkosi yamaNazaretha, angisoze futhi ngaba yiyo. Mina ngingumfundi kaShembe, njengoPaul, njengoPetro, njengoJohane. Ngingumfundi kaShembe, ngimiselwe ukuthi ngifundise abantu ngoShembe, ngimiselwe ukuthi ngifundise umhlaba ngoShembe. Sonke lapha singabafundi bakabani? Singabafundi bakaShembe. uShembe, yathi ingilosi, uShembe kithina uzofana noJesu. Yathi ingilosi, angithi amaKristu ayamkhonza uJesu engekho kubo ngokwenyama. Nathi ke sizokhonza uShembe njengamaKristu. uShembe uzoba semoyeni kodwa simkhonze, ngoba labo oShembe basenyameni bayakuhlambalaza ubuNazaretha. Ngoba ubuNazaretha babushintsha kulokho kuyikhona, bekwenze kube ngokomndeni, bekubange kugcine leyo nto leyo isiyinhlekisa emhlabeni, bese kuhlekiswa ngoNkulunkulu. Singabokuqala abazofundisa, abazotshengisa amaNazaretha in practice ukuthi ukhona uShembe womoya, nokuthi uShembe womoya uyasebenza kakhulu. Amen. Yabona, angazi ukuthi kuyakuhambeni ezingqondweni zabantu, kodwa lento eyenzeka manje iyamangalisa ukuthi kufike kube khona uNkulunkulu ogama lakhe linguJehova, lona owathi ubaba ilanga tshela lo mfana engakhele indlu kaJehova. Bese kuba khona uShembe womoya, eyathi ingilosi, uShembe ubaba ilanga uyafana noNkulunkulu, ngoba akakho umuntu ezulwini ongaphezulu kwababa ilanga. Kwasho ingilosi athi akakho umuntu ezulwini nasemhlabeni ongaphezulu kwababa ilanga. Manje na bese kuba khona ingilosi, bese kuba khona thina. Manje angazi noma ngizothi ingilosi isemoyeni noma injani, ngoba kunina ingilosi isemoyeni ngoba neyiboni. Kodwa manje na le ngilosi lena ihlala nathi. Ihlala nathi le ngilosi. Yenza ama-jokes nathi. Ixoxe nathi njengomuntu. Uma ingaqhamuka lapha ngeke, uma ithanda ngeke ubone ukuthi ingilosi. Ngelinye ilanga, I think kwaku 2008 mangaphosesa imkhokheli, lapha esayithola isisina nentombi ebuhleni emgidini. Kwaku 2008 noma 2009 lapha esayithola isethempelini ihlele eduze kaBaba. 2008 ngoSeptember esikhumbuzweni sikaBaba inyanga yezulu. Uhlaleleni wayehlele eduze kaBaba uThingo ethempelini elokhuzeni ebuhleni. Ehlele eduze kaBaba uThingo ethempelini esesontweni. Ngawo futhi 2008 wathi uyaphuma umkhokheli emgidini nangohlaleleni uvunule. Wathuma inkosikazi ukuthi kayibize umkhokheli.
yezwa inkosikazi yafika yambiza umkhokheli nansi inkosazana ekubiza mase waza kuye iyabuza le nkosikazi lena hey udadewenu le ntombi enhle kangaka wathi umkhokheli yebo udadewethu engaboni ukuthi uthunywa ingilosi engaboni ukuthi uthunywa ingilosi namanje angazi ukuthi ingilosi into enjani ngoba uma usuhleli nohlaleleni ukubuza ukuthi akuseni umuntu kanjani ngoba lo muntu lona uyahleka uyachwenza wenza ama-jokes wenza yonke into eba umuntu nje kodwa into ozoyibona ukufika kwakhe nokuhamba kwakhe awubazi nawo yonke into oyaziyo wazi yonke impilo yakho neyasemandulo neyokhokho bakho yonke into uyayazi bese ubona ukuthi hhayi akuyena umuntu kodwa otherwise awukwazi ukubona ukuthi akusini umuntu uma engaqhamuka lapha ethanda nje ngeke ubone ukuthi akuyena umuntu kodwa futhi uma ethanda ungabona ukuthi akusini umuntu uma eqonda ukuthi ubone ukuthi akusini umuntu yinto-ke leyo engakazi yenzeke yiyo leyo nto-ke eyayinginikeze isibindi kuthi noma abantu bengithuka noma kube njani kodwa bese ngiba nginesibindi ukuthi uma ngabe kunganjalo uNkulunkulu uyenzeleni lento lo muntu uqhamukaphi kwenzeka kanjani ukuthi sihlale nalo muntu ngithi ngisayibuza ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi sihlale nomuntu ongasiyena umuntu wasemhlabeni kodwa sihlale naye emhlabeni yenzeka kanjani lento bese ngizwa abantu besho imangaliso hayi ngempela ngifike ngacela ukuthi kwenzeka ngacela ukuthi kwenzeka ngagula ngafike ngaphi lento abantu abayikhulumayo lo muntu lona uyena ofike wathandazela lamafutha uyena ofike wathandazela lamanzi uyena ofike wathandazela lempepho uyena ofike wathandazela amakhandlela ade ngikhuluma nomkhokheli ngithi uhlaleleni wathi tshela nabantu ukuthi abathenga amakhandlela ngoba izulu lizoduma kakhulu libulala abantu lento uyisho lingakaqali ihlobo kodwa nonyaka ngendlela izulu elibulale ngayo abantu kuyamangalisa kukhalwa ngalo yonke indaka zange wantshela lokho umkhokheli antshelanga yes wantshela wasitshela sawathenga amakhandlela long time ago wathi uhlaleleni thengana amakhandlela wawabusisa wathi kuzoba nezulu elizobulala abantu ngendlela eyisimangaliso ngakho-ke thengani lamakhandlela manje na izulu akuthiwa nje ngifunda ngisho emaphepheni ngisho kuma-radio ukuthi akaze kwenzeka ukuthi izulu libulala abantu ngendlela elibabulala ngawo njengamanje kodwa wasitshela lokho nengilosi yasitshela kungakenzeki lokho abantu abangamanazaretha bakho umuntu lapho sekwabulawa izulu futhi ngeke lisibulale ngeke lisibulale ngisho ukuthi-ke ngenkathi ngiyiqala lento kwathi ngisho abantu ababeseduze kwami bashaya uvalo bathi hayeke ngisho nangu umshumali wahlehla wathi hey mvangelisi uyakwenza impela nangu umkhombe eduze wathi mvangeli uyakwenza impela ngambona useshaya uvalo ngathi mina mshumayeli anginayo alternative ayikho into engizoyenza ngoba kuthiwe is either ukhetha ukuthi uyophuza utshwala noma wenze lento uthuke ngabantu kodwa bekuthuka usesontweni ngenkathi ngimemezela bavele baphuma bonke abantu ngasala ngana abantu abafew babuyile manje bonke babuyile ngenkathi ngiqala babaleka abantu abaningi bathi umfazi uhlubukile babaleka bamalapha kodwa bonke bazobuya ngoba lento lena ayenziwa uyena umpaza
yenziwa ushembe. Ngasho ekuqaleni ngathi mina anginalo uvalo ngoba unembeza wami uyangitshela ukuthi lento ngiyayazi ukuthi lento ngiyenziswe ngenkani benganayo ichoice. Ungaba ne-choice kanjani uNkulunkulu ethumela ingilosi ingafiki ngeyiphupho phambi kwakhe ifike ime uhlaleleni ime phambi kwakhe itshela ukuthi yenza ukuthi uhlaleleni uyathukuthela phela njengoba besho umkhokheli izolo bengeneme ubesina enza yonke into kodwa futhi mayesethukuthele siyagoqana. Mayesethukuthele umbone eqhamuka nje ukuthi akayenemeke namhlanje siyagoqana. Uma esethi ngiyakhuluma izinto enginitshela zona aninaki ungathini wena? Mase kuqhamuka nje ingilosi isho njalo ukuthi ngiyanitshela ngithi akwenzeke ukuthi aninaki. Yabo. Akancengi. Yabo. Njoba ngisho nje ngithi ngathi ngifakiswa le ngubo emhlophe ngajuluka ngamanzi. Wathi okokuqala wenze into wrong ngangikutshelile kwasekuqala ukuthi ungangeni ngale ngubo eluhlaza. Lapha nezulwini ufakwe umfundisi manje lapho uzongena ngaleli ukhuza kusho ukuthi wena uyamedelela ubabilanga. Uzothi hayi ngiyesaba abantu bazothini? Wesaba abantu uthunywe abantu. Wesaba abantu noma usaba ushembe. Ngisho kumshumayeli ngisho ngesikhulu isibindi na ngikhombe eduze. Wangishayela ucingo ngathi mvangeli awubona ngcono besilinde ngathi masikho isikhathi sokulinda. Asikho isikhathi sokulinda nangu ngeke ephiki. Ngathi masikho isikhathi sokulinda. Ngoba uma ngilinda laba abantu bazongikhipha. Uma bengikhipha i-turning loss umanje kuke kwamenyezelwe esontweni kwathiwa uyakhishwa uyogezwa ubani thina mina ngiyosuka ngikushiya ngoba wena uphikisana negama lika baba ilanga. Umanje kuke kwaze kwafika isikhathi lapha abantu bekhipha khona ngeke usavunyelwa ukuthi wenze leli bandla mina ngizokushiya. So ngathi ngiyenza lento ngase ngiyenza sengigijima ngibona ukuthi uma ngayenzi lento lo muntu lona oyisimangaliso uzongishiya. Ubani ongathanda ukushiwa ingilosi? Ubani ongathanda ukushiwa ingilosi? Manje na ke into yokuqala engitshela yona ukuthi leli bandla alakhiwanga ukuba li-oppose ibandla lasebuhleni. Leli bandla lakhiwe ukuthi lisekele ibandla lasebuhleni. Ethi uma uNkulunkulu ecasuka kodwa kube khona indawo olapha ozofike ebe khona. Siyaphemba. Yabo, siphembela ukuthi uma kuba khona kungapheli ubuNazaretha. Ngabuza engilosini, phela ingilosi ihleli nayo. Ngathi mina muntu kaNkulunkulu, njengoba oshembe sebebangaka nje, ezulwini kanti ubani ushembe? Njengoba oshembe sebebangaka, okuyena shembe wasezulwini ubani? Yathi ingilosi, wathi uhlaleleni umkhokheli uyakwazi ukumlingisa, mina ngikwazi ukulingisa abantu. Umkhokheli umlingisa kamnandi ka. Bathi angimazi mina ukuthi ukhuluma ngabapho oshembe. Mina into engiyaziyo ukuthi ushembe baba inyanga yezulu akaphumanga nalutho ekuphakameni kodwa waphuma noNkulunkulu. Wathi ke uNkulunkulu waphuma nobaba inyanga yezulu ekuphakameni wasala ukuphakama nganawo uNkulunkulu. uNkulunkulu waphuma nobaba inyanga yezulu ekuphakameni.
uNkulunkulu usebuhleni. Uyazi ingilosi yangikhumbuza into engase ngiyikhohliwe. Ithi ingilosi ngiyabezwa nje laba bantu basebuhleni sebebukela phansi ubaba ilanga. Ithi lo muzi wasebuhleni umuzi kaBaba ilanga. Uthi ezulwini lapha nekuphakameni kuthiwa ukuphakama okudala, ebuhleni kuthiwa ukuphakama okusha. Ngiyakuzwa lokho. Ithi ingilosi ezulwini kuthiwa ebuhleni kusekuphakameni okusha. Ekuphakameni lapha kuthiwa ekuphakameni okudala. Lapha ebuhleni mababe khona ababekhona. Ubaba inyanga yezulu wakuthola kanjani ebuhleni? Angithi ubaba inyanga yezulu kwafika inkosikazi yakwelinye ibandla yazomlanda ithi ithunywe ubaba ilanga. Ubaba ilanga uhambe nayo waze wayoyitshengisa lapha eMatwabetulu lapho kufanele sakhe khona. Ngithi kunjalo. Angithi le nkosikazi yona yathatha ubaba inyanga yezulu yahamba nawo, yona ingayiloli le nkosikazi yafika yazothatha ubaba inyanga yezulu yayingayili Nazareth. Yafika nje kuseni yathi kufike yazi yasho yathi ubephethe isambulela. Isho ubaba ilanga ithi uhambe nami ephethe isambulela, wahamba nami waze wafike wama lapha